Nina besikhome simazi ngasinibingelele sinamukeleke ephina Planet America i1K ZNTV igama lami nguphiwe ngwakwamthembo sikhuluma nawe ke sisesigodlweni sesilo ke esemachobeni engwavuma isenyakatho esifundazwe kwaZulu Natal ngithinta ke bibekelwa amazolo emkhosini ke womhlanga umkhosi ke lona obhula amazolo wandulela umkhosi omkhulukazi nobujwayela ukuthi ubanjelwe esigodleni enyokeni kepha osiyobanjelwa ke esigodleni esishasha emashobeni ke ophongolo. Njengosuku namhlanje ke beziphume ngobuningi intombi nokuyilapho bezilinganisela khona inkulungwaneni ke ezinhlanu 5000 ukuthi ke zizoba ingxenye yalomkhosi womhlanga. Siyokhuluma ke nongqongqoshe wezemidlalo amaciko kanjalo ke namasiko kulesifundazwe umuntu omhle khawula nokuyilapho khona eyobecacisa ke kakhulu nangeinhlelo ezikhona ngomkhosi ke ozayo njengoba sazi ukuthi ke iyobe ke ibekelwe amazolo kuyona ke lempela sonto esibheke kuyona esigodlweni ke emashobeni ke ophongolo asimthole ke ungqongqoshe nokuyilapho sithi khona ke abakhulume. Siyathokoza kakhulu siyabingelela kubabukeli nabalaleli emakhaya kwa1KZN Zulomuhle engingakusho nje ukuthi ibhodlile imbube ikushilo ukuthi kulonyaka sisemashobeni siyasuka enyokeni ngezathu ke ezaziwa indlunkulu okwethu njengohulumeni okwethu njengomnyango wezemidlalo ezobuciko namasiko ukusekela isimemezelo sembube. Namhlanje ke sila esigodlweni sasemachobeni lapho sibona isasasa elingakaze libonakale intombi kulomhlanga esithi umhlanga omncane ongomncane nokho ngoba uneintombi ezevile einkulungwaneni ezinhlanu. Hayike intaka ibekela amazolo emashobeni ngomhla ka 12 13 14 ngonyaka odlule besigubha u40 years omhlanga sibe neintombi ngokwethu sasithi zi between 40 and 45000 kodwa komunye umhlangano sibe nawo nalabo bezokuphepha bathe ama numbers abawabala aye between 60 and 65000. Ngibona ukuthi ke kulonyaka kuzobe kukhulu kakhulu ngoba wonke umuntu wonke uZulu ifundazwe bathi nje sifuna ukuyobona emashobeni sinamathimba azobe qhamuke eGauteng sinamathimba seconfirmed azobe qhamuke eMpumalanga province sinamathimba azobe qhamuke eSwatini sinamathimba ngokuqala azobe qhamuka kwisifundazwe saseFree State. Ngakho ke umhlanga mkhulu kakhulu kodwa sikushonye uhulumeni waKwaZulu Natal njengemnyango wezemidlalo ezobuciko namasiko silindile sesimi ngomumo sesilinde intombi ngomhla ka 12 13 14 esigodlweni sesilo emashobeni Zulomuhle konke sekumi ngomumo kulinde nina sithi phambili nembubethu indlula mithi yamakhosi phambili nesikompilo lethu njengoZulu. Mbukeli ke intombi bezingxenye yalolu suku azuvali umlomo ikakhulukazi njengoba zisho zithi ke lo mkhosi uqhuquzela ukuziphatha kanjalo ke nokuzihlonipha nazo asithole kulapho sithi khona ke abakhulume. Amahlo ngafa kude ngithi kubalekile nje ukuyiphatha oyintombi kuzoyenzelela nasekhayini inhlonyana nomemulo bakile nje ukuyigcina noma ungayigcina uzufe na umntombi bakho akekho umuntu ozokujaja akekho umuntu ozokuphazamisa ngalokho. Igama lami Nowethaba ngamathenjwa Sibongo ngisuka eKhlehleni engingakusho nje esukeni nanamuhla ukuthi siyintombi nje ngiyabonga ukuthi sikwazile ukuphumelela kulolu suku lo kwamhla ka6 kathe ke salindela shem ngiyabonga ukuthi siphumelele sonke saphelela nalaba ngakakade kuphumelela bakhululeke ngoba na next week sisatohamba. Igama lami Sibahle Sibongo ngaMthombo ngijabule kakhulu namhlanje ku-6 kuSeptember kuzogubhela usuku lomkhosi womhlanga kade silindele njengentombi into engayisho ukuthi kubalekile ukuthi uyiphathe kahle uyigcine nabanye abakhona la bafikile sibonga ukuthi basadgcina lolu siko lolu futhi intshansi bangaqhubeka bayiphethe kahle akukho okunye udlula ukuyiphatha kahle. Igama lami nguZiyanda kwaQwabe ngizizwa ngijabule ukuba ngxenyana nomhlanga ngoba kukhombisa ukuthi nami nguye omunye intombi ephethe kahle.
Nina besilo okwami namhlanje kuuthi nje ngibonge ayikho inkulumo etheni engizayikhuluma namhlanje mhlawumbe kuzoba ukukhumbuzana nje nezaluleko lapha nalapha. Nina besilo ngibonge kakhulu kwesingabo namhlanje zintombi zami bantwana bami ngabe ngisengayikhetha intombi ngabantwana bami mina akontombi ngingayikhetha ngibona abantwana bami labo uma bena nami ngiyathokoza abantwana bami naze nabahle nezwe ingonyama yenu ngiyanithanda nonke lalelani ke ngoba besihambela ngithokoza kakhulu bomama bami bonke ababheke imbali kaZulu inhlelo zikaSiyaya imfundiso kaZulu ebakhona phakathi kwenu ingithokozisa kakhulu ngoba iyona eyisizinda futhi ewumgogodla nezovikela amasiko nesizwe nosiko impilo kanjalo lwethu kanjalo ngoba niyabona ukuthi nina besilo kukhona ukuhlaseleka okukhona usikweni lwethu baningi u16 abala ingane na 16 bakwethu lalelani ngenhlene nonke ngoba nila abafana anobatshena lalelani anobatshena ukuthi nizintombi zami ngenezwe abafana methu ufuna inombolo ufuna ukukhuluma into ebheke eceleni ukuthi hamba ukhuluma nengonyama kuqala nami ngangivuma ukuphuca intombi yami ngiyobhekana nayo lo niyangizwa ngiyajabula ke manje intombi zami okulandelayo sesiyokwenza okukhulu kakhulu la sojabula khona kakhulu ke manje emashobeni la nina imbali zezwe kuzoba yinina intombi zokuqala emva kweminyaka eyedlula 40 ukuthi umhlanga usuke enyokeni uye kwenye indawo ungayi kwenye indawo uya emashobeni ninenhlahla nini inkosi zinibusise ngiyanijabulela ngoba ngizonikhumbuza ngoba nonke nihlezi nje la niyambona umntwana uTopi lo nisinisa lapha ngaphambili izona intombi zokuqala zomhlanga ngo1984 le uSuthu sebengumama benu manje kwaqala bona sekuyisikhathi senu ke manje ukuthi nani nizawufika esigabeni sabo
ngelinye ilanga uma niphe kahle nisho ukuthi yithina namhlanje singomama kodwa kwaba yithina intombi zokuqala ezabamba umhlanga wasemashobeni nendlulamedi. Bantu abami nginthokozela kakhulu ukuthi lesi sikhathi salonyaka uNkulunkulu akwehlisele kunina ukuthi lokhu okuqhakambisa isizwe nesiqhenya ngakho nihambe nakho niqhube futhi nikweseke njengoba niba ningangaka kulolu suku lwanamhlanje. Nina besilo sengiphetha ngithokoza kakhulu zintombi jabulani namhlanje. uNkulunkulu unathi isizwe sonke ngoba silapha ekhaya umuzi wenu leli lona ithempeli lenu leli wonke umuntu akuhlonishwane kwemukelwane wonke umuntu meselapha siba moya munye njengoba siyisizwe ilembe eleqama amalembe inkosi uNodumehlezi kaMenzi silo sasemashobeni washiya siyisizwe esisodwa. Angiboni ukuthi yena engasihlukanisa namhlanje. Ngalokhu ngithi izulu omnyama qhubeka mhlatho wazanayo. Ngiyathokoza ninabesilo. Inkosi inibusise. Mbukeli ke siliguqisa kanjalo uhlelo besithi abakhulume sikulethela ke amazwibela akho konke bekade kwenzeka esigodlweni ke emachobeni engwavuma esiyohlangana ke ngempela sonto ke ezayo siyoba sesemashobeni nokuyilapho kuyobe qhubeka khona ke umhlanga omkhulukazi ozobe ke uneintombi ezilinganiselwa ke phakathi kuka 60 no 65000 ngokwenani engempela ke okusho ukuthi intaka iyobe ibekelwa amazolo nje oba zobe ziningi nezizwe ke ezizobe ziphumile. Kodwa ke angisho ukuthi ngibonga kakhulu ukuthi ube ingxenye yalolu hlelo ukusukela ke eqaleni kuze kushayile isikhathi igama lami nguphiwe ngwakwamthembu uncedi inyoni encane yashama Phiko Yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esiguqweni sonke siyothi sukuma kube kusoluzayo inkosi inibusise.